Yo, with your boy Am, it is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. On today's episode, ngizomphethe uChris bringing umuntu wakhe uSithe. Let's get into it. Sanibonani babukeli, igama lami nguChris. Ngize kule show ngokuthi kunempilo engihluphayo emve ngifuna ukuyitshela umama sendlini so bengifuna le show ingisize. Always with Gemini for better Toyota parts. Gemini Parts cares for you. Always with Gemini for better Toyota parts. Gemini Parts cares for you. Hey, yo, with your boy Am, it is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. As I said to you guys before I started the show, ngizomphethe uChris bringing umuntu wakhe uSithe. Right, Sithe? Ngishapu. Yamazi lo bhuti engihamba naye. Baba sendlini ihlala nonke. Yebo, sihlala sonke. Okay, ungangitshela ngaye ukuthi umuntu onjani and he like what do you think brought you to our show? Ngoba this is Save My Relationship. Surprise as uChris umuntu ophansi, umuntu osithulele. He's a loving guy. Where did you guys meet? We met unveiling yakubo. Start in C1. Aqala loka ngikhwatha ngathi hayi. Mama's from lapho. Sisineminyaka 6 years. 6 years in Ijola. Do you guys have any kids or planning? Not yet. When it's in Lako, do you have a child? Anginamntwana. Oh, okay. Brother Chris. All right. Angiyaphila futhi. Ngishap. Ungangitshela anything about umuntu wakho? Yini uthandani ngomuntu wakho? Awusithiya umuntu ozithandayo, umuntu othanda i-cooking, ukhuthele. Ngizayiza nje ethanda ukujoka futhi lovable, ethanda nabantu, akusumuntu wezimpi, so umuntu engiphile naye isikhathi eside and manje bengifuna nje ukukhuluma naye nje ngezinye izinto njengoba ngimlethe kule show ngoba nje ngafuna isihlukane. Oh, okay. Oh, okay. So without wasting isikhathi sakaSithe, ungamchazela ukuthi umletheleni kule show yethu? Wena mama sendlini manje nginenkinga manje. Azi le nkinga manje sekuyisikhathi ngihleli kabe wena sithandwa sami. Ukuthi manje bekunzima ukuthi ngakutshela kanjani ngoba ngiyazi uzocasuka. Yini nzima Chris? Ungasabi ukuthi ungangitshela. Baby girl mane. Yazi nzima ngazi nokuthi ngayicala kuphi. Ngoba manje seyisikhathi and manje uyazi ukuthi senginesikhathi eside ngihlala nawe wena mfazi wami eqiniso. So let's hope ukuthi uzongizwisisa. Makuyinto enhle. Baby, you're right. Okay, somehow it's wrong. But ngibona ukuthi mfethu ngilibele ngizifihla njengegundwane mfethu ngcono manje ngiconfess mfethu sibone ukuthi ixazulula kanjani ngoba bengifuna ukuthi silungise njengomndeni. Siyangithusa Chris thini. Khuluma ngumama. When Sithe baby girl. Azi kunomuntu ebengilibele ngizwana naye nje sekuwa for 3 months. And then ayongiphatha kahle nje ngawe baby. Yabona the way ngiphatha kahle ngakhona. Nayo ngiphatha kahle ngazo zonke indlela. Ebhodweni ukhona. Isikhathi salo umuntu banaso nini? Baby azi ngeke ngitshele ngoba sometimes nginokufuma ngathi siyahamba nama friends siyebholweni singabuyi ngisuke ngilele lapha na baby sengikhuluma nje iqiniso njengomuntu efa. So nomunye umuntu kunomuntu engilibele ngiphilisana naye nje senginabo 3 months. 3 months. 3 months. Yes baby girl. It's been happening under my nose. Baby mani njengoba ngisho ukuthi lento bengiphatha kahle kodwa ngingazi ukuthi ngakutshela kanjani.
manje sengithatha isibindi sokuthi ngikulethe la kule show ukuthi ixazulule baby njengabantu abadala naye azoba khona umbono maka like akusinto ongayikhuluma nami then rather ukuthi sivele emhlaba wonke indaba zami zaziwe bengisaba baby njengoba yosaba ini awungazi phela ngiyazi ukuthi nawe nokuba ne-enga yakho nje ngingazi manje phambi kwalabantu I think ingaxazulule you think hawu izaxazululeka baby yabona sesibona umhlaba wonke baby nawe nje ube nomusa ungayithatheli phezulu uyehlisa amaphaphu Krishna ngifuna sibe sonke baby sihlale sonke emva kwaphahla ophahleni olulodwa sibathatha lozwana naye loyo muntu ubani ukhona ubani yena ufuna ukwazi ukuthi ubani mhlambe umngane umuntu esimaziyo understand ukhona wona baby girl ubani ula ngaphandle uNeo Neo igama lakhe bathi uNeo esinye isimomondiya sami esifana nawe baby ngiyamazi hayi baby uyobucala ukumbona kodwa naye nje ebhodweni ufana nawe uyangifanela nawe into eziningi nje wona sithandwa sami and ukhona sinaye lana ungafisa ukumbona please ngifuna nihlangane sithanda asihlangane hayi uzawungena okay azangibizela ithi ngisondele ngapha okay na ungahlala khona lapha kunankinga awuyeza sithandwa sami uyehlisa amaphaphu so yini sengconjeni khona manje ngithukile angazi mara ngakuba ngathi ufuna ukumnika that chance ukuthi abe nabantu abawu2 hell no as much as yena ukuthi uyi-one game you understand through abantu base community bakhuluma ukuthi how can ngizwane nomuntu omdala kimi you see all those words being sworn at I took that risk whilst ukuthi wena uzongitshela ukuthi so nomunye umuntu you understand you never considered my feelings I'm sorry about that baby it's too late uba so ngamletha lo muntu wakho simbona mara baby khona manje ufuna abantwana ungenzile abantwana lo Uncle ready uzongenza nini uthi awukho ready 6 years yonke baby awukho ready kusho ukuthi awuzimisela mawungaba nendlu sekuhlala backroom yakini saphuma ejarden kini so akikhaya abantwana bethu that's when so it's all about the house khona manje it is ngene sunewo abelana naye ne okay ungangena sipona kunjani bu ngiyaphila njani siyaphila dad ngikhumbule sweetheart mane nami ngikhumbulile manje baby mamela inkinga esilethela baby angifuni inkinga mamela sithandwa sami ngilethele Chris bengithi ngizokwazisa hello Chris baby bengithi ngizokuintroduce kusithe kuyini kusithe yini lento leyo Neo baby yini isithe bengifuna sibe isithembu sobathathu sihlaleni ngaphansi kophahlo olulodwa sibe nibathathu sibe isithembu bo baby 3 Chris that's a man akusindoda baby ungabona nje ngathi indoda kodwa baby mina ngingendawo lapho bheka hello awungendawo wena naka umuntu wakho anye ngikhuluma ayikho into engizokhuluma ngayo sisabheka yabona usuyangijwayeza ngento zakho ezisonke sithandwa sami Like, uyangibona sithandwa njani? sami uyabona bengithi Uyangibona ngizonintroduce njani? and angifuni impi Ngicela phakathi Hello. kwenu Ngicela umbheke usinjani? angifuni impi phakathi kwenu Ngicela zithandwa sami nginithanda nobabili ngicela ubheke into yakho nobabili bo baby bo baby bo baby ungahlala phansi ungahlala phansi ngiyacela sisi wangushi baby yehlisa umoya sondela baby sondela siqeda indaba Chris sweetheart hello mara ithandwa ufana zami nawe ithandwa zami mamela la lo ithandwa muntu zami. ufana nawe Ithandwa sami. unalento nayo sithandwa sani Hello. ngithanda nina nobabili alright ngifuna ngaphahla Uright. olulodwa awazi babili. ukuthi abafana basanda abafana sikhathini samanje sis ulate
That's why actually nawe 6 years awukhathali mara baby ngilibele nginyamalala endlini nginyamalala ungizibuza ukuthi ngiyephi kanti namhlanje ngithe awuthi ngikhiphe lelikunutu baby leli ngiphatha kabi baby nami ngizokhululeka emphefumulweni. So sisi uyabanda ukwazi nokupheka uyaqhabisa uyakhombina mina ngiyagqila angikwazi ukupheka into exoxayo le. So mangabe baby wena hayi cha le cha ini so uyacabanisa baby Ngikhuluma iqiniso mina. nizohlala kanjani uphahleni elilodwa baby? Asizweni usithe uthini? angathini Chris, you've downgraded me, ne? Ungihlambalazile in front of the whole world. Wow. Sure. Wow. I'm Why lost. uhlazile? Like ungihlazile yini lento angilethela yona Awuyiboni. into efana naye. Isibhamu esifana nami Baby awusiboni na ugudi nasebhodweni Awuboni. uzokuphumuza Yo. Ngathi nikhumule nime la anifani asifani baby. kanjani unawo amabele ibreast girl Like Okay, umshiso okay, siso yeka. khontayo amabele awana mbobo la kunembobo khona yila kunemina Mara- ukuthi why umanqoba alala kwami so wena uzohlala naye ku Kwakhe. big room yakubo mina ulala kwami Manqoba. how about that Baby bengithi So now you guys have been dating for 3 months. yes And 3 it was months. it a secret? Did he tell you ukuthi unomuntu? no he didn't disclose that to me and mangafuna ukwazi futhi ukuthi unomuntu So how do you feel kwamanje when you finding out uthi naye unomuntu ngapha? Hello Chris Ngifila- bekumbambile ngifila yini betrayed ayithi baby manje sizama Uthanda mina, ukuhlanganisana ingathi awubelieve ukuthi sisi. sihlangane Yimi omnandi. siwumndeni. like yimi umnandi wena uyabanda sisi like ulayithe prima stove uyijumpa ebusuku uzoba right Okay, asiphinani ama-chance okukhuluma ne. Uthi now it's been 3 months you guys have been dating no Lovely. Chris. And then he never mentioned anything about having someone for 6 years. no he can't mention that because uyayibona into anayo ukuthi into engekho Ayiwa bengisaba ngoba Busaba. nyamazi umfazi Usaba wami bani? ukuthi makazozwida Usaba bani? Indoda kumfazi? kabi. Manje that's why ngize kini ukuthi bafethu ningisizeni ukuthi bahlangane labantu sibe imbomba. Sokwazi ukusuka lapha ebackroom siyohlala nalomfazi wesibili uzoba mfazi Kwakhe. nami kwami Kwakhe. nesinye isidweto baby sentombazana kwami nizoshintshisana ebhodweni. ngiyengikhoda Hey. mina intombazana iphelela Indlu Hayi, inkulu Thixo, baby indlu inkulu baby. nami ngisuka Kusasa ngizawulala ngapha kusasa ngilale ngapha. no akekho uzolala kwayo enye intombazana and wena futhi I think nawe sengiright ngabe Sithandwa sami. Awusamfuni Sithandwa sami. like there are into Ah, right. angihlanganisa Sithandwa nazo. sami. Right. I can't be having this kupushe Baby. bentatemolo o Baby. unishebe ne like Baby. tatimolo o nna ke benefits ka yona ke amrata what do you nna ke benefits ko yena ke ne ke metselang Exactly. that's why they by now it doesn't akusobile matter ngwana qhubeka umenzele azoyenzela mina yena oh nyakuphi uyafepa Awuyithandwa zami Eh? manje Hello. maxabana kanje uthandwa sibheke umhlaba wonke ngithi le. indoda enjani ngiyakufepa uyofepa Besincengisana Ngithi baby ngiyakufeba. masuthi bengithatha ngiyise ngapha ukuthi naye asuthi umfazi Maka wami wesibili umama omdala yena ubaba omncane umfazi omncane ungakhulumi kanjani. wena khetha ukuthi ngiyini mara yena uyazi ukuthi ngiyini eyenza ini So Chris ubathanda boy2 and what you want kwamanje is that Uthanda bazwane mina. boy2. batshela ukuthi uthanda Bobabili mina ngithatha isithenga uthanda mina Mara ngathi abafuni ukuvumelana. batshela ukuthi uthanda mina Chris khuluma ithi uthanda Angithi it's mina not about ngiyindoda ukuthanda yomzulu uthanda bafazi bami. mina ungaba umzulu like ngicela ukubetshela Ngiyindoda ukuthi uthanda mina yomzulu. or I'm walking out manje Cha batshela ukuthi uthanda mina hlala phansi sithandwa Wangihlekisa, sami ngihlala. hlala phansi Uyangizohlala wabatshela ukuthi ngaliwa yehlisa khuluma ukuthi umoya uthanda mina nginithanda nobabili ayikhoneki uthanda mani Uthanda yena, sizawuhlala hayi. okay uba bafazi mnandi ke niba mnandi nibabili yini emnandi lana yini ungasho njalo izeze sithandwa sami indunu sala Baby. nento yakho le Ngisale kanjani, baby? Baby. bazana mama uyigqoko awusithandwa sithandwa Chris awusithandwa sami so ilungisa lento noneho sibathathu singasekho la iTV ithandwa zami ibani nami ngiyanithanda ngiyonenzela konke abobani ayisekho into Nobabili. ongangenzela yona Yini ngathi now so lose interest kubhuti. ngisihlabalazile Ku-6 years, emphakathini ngithi ngisihlabalazile umfazi wami o6 Hello. years wena wonke u6 years like ngikhuluye kupushe nawe be age gap 20 years ne
But I gave you the benefit of the doubt. Seeing ukuthi you were a kind man. Namanje It's ngisenjalo. all an act. Ngisenjalo cha. So stay, if it was another woman, if it was not umuntu okay, bozofika njani? Ngoba it looked like bofuna ukumupha i-chance. Sengiyafana sengibonile. Mara ekhaya isithembu siyathathwa. Ekhaya la kabani? La kwabani kuphi? Emakhaya kuseJozi la. Hawu. Emakhaya. Bazwami ngalahlekelwa yini nobabili. Unenkomo. Ukhona ezu-5 ezisele lapha esibayeni sikababa. Abafazi bami seningaze ningilahle. So okay, us wanna get to a conclusion kwamanje. Since Chris aze ngemfihlo engaka, and how do you feel? Before I ask you, how do you feel? Ngihlambalazile lesikhathi. Angisifili nami. I'm feeling next. Are you giving him the chance ukuthi abe nabantu abawu-2? Never. Where is your relationship going from here? Nowhere. Nowhere, as in you. Because anyeke kube ngathi competition nomfana, ngicompete nomfana. Awusithiye. Bazwa. Yini ngishoda ngayo? Chris Bazwa ngikuphi? mawushodi ngalutho baby. Ukuthi uyolanda like Baby une naye uyasebenza ukhuthele. usebenza phi? Imbiza uyayibona uzohlala nje njengomfazi omdala uzova uyo nje uphansi phezulu. Uyaklina uyapheka. Ugezi hawu. Uyawasha. Ebi ngizanondlani bavile ngizawuzama ngamandla monke. Ungangishiyi. Angikushiya nyakulahla. Ungangishiyi. Bamlahla izini emdampa. Ungangishiyi baby. Angikwazi ukushiwa uwe ngishiyo na uNeo unyoba yini. UNeo usehambile udubile. Ngisele nawe. Usele nobani? Musasihlanganiselani. Beyafuna ukwazi ukuthi utshwala nobani. Bengifuna ukuthi sakhumuze. Sandise isibongo sikababa. Yini ngathi soyamnyanya ubhuti? Yo. Do you think you need time, which like to think about what you just you don't need time? Ubhuti ucabanga ngale nto yenzeni? Ucabangile ngayo waceda. Washo ukuthi sithandwa sami. Kusena sithando sakho. Sithandwa sami washo As ukuthi in Like ngiyeke abantu abalingana nami abadrive imoto. You understand? baby bekungasukubayeka bokuthando lo lobolenza. Hayi ngibona ngathi ngidlisile mina madala. Hayi. Madala ngathi ngidlisile. manje asho ukuthi isidliso sesiyaphuma. Hayi. UNeo intombi enhle, intombi ethandekayo. Usathi intombi. Khuluma right kuse TV. Khuluma right intombi. Intombi. Khuluma right. Bese ulala kamnandi sibathatha. Yo, Nkosi yami. Ngibe ngaphakathi omunye ave ngapha omunye ave ngapha. Hawo, sithandwa sami. Usukhathele ungidlula umbhede nini undlula iminyaka engaka. Umbhedo wami. Uzawusebenza. UNeo uzawusebenza uzawuklina indlu. Ante ngofuna imaid. Cha uyakusiza uyakuphumuza mfazi wami. Hayi. I can do Wena umfazi everything by omdala. myself. Umfazi omdala. Angagugi Chris. Ngisabukeke. Sithandwa sami. Okay, thi singachitheni isikhathi uthi ubhuti umupha i-chance yakhe ukuthi angayicabanga i-chance. Angekhona uzicabanga. Ngisho wena awukhona uzicabanga. I can't. So manje I really can't. ubaluze boyi-2. Hey, ngoba noNeo usehambile. It's your bed. You made your bed, so lay on it. So do you think it was a good idea ukuthi ubahlanganise? Yazisola futhi. Yazisola ngoba ngathi sengilahlekelwe
Usola ngokuzwana naye. Bobabili abantu bami engibathandayo, intombi zami engizithandayo. Usola ngani ngokuzwana naye ori? Sithandwa sami mara wena Ngithi intombi endala ka6 years. Yo usami ngaleyo ndaba yazini. Bebune ufika manje awukwazi ukungishiya nje. Sala naye. Uzungishiye nje kanjalo. Sala naye. Nawe uyamshiya. Awusithandwa sami awukwazi kwenza lokho. Cabanga. Ngoba uyothi uyadlala phela baby ngiyakwazi wena ukuthi awuteki baby uyathanda ukuteketisa mana. Awuxole. Right ngobhuti. Ngiyamnyanya right. Mina thi ngivale ngapha ngithi ubazisile boyi2 bese into zakho ngathi asihamba kahle. Mara at least uyitholile chance ukuthi uba introduce ngokusenhlizweni wakho futhi bengangiphathi kahle kanti ngiyothi ngikhipha iqiniso kanti sengizifaka eNDV. Awusithandwa sami. Kunento ofuna ukuyisho kusisi before. Sithandwa sami bengicela ukuthi uthole enhlizweni yakho. Angisela nje angizwa yakho useshe sithandwa sami uthole nje ukungixolela. Ngoba nje nami ngathi kube iphuthu ukuthi nginazise ngokukhipha lemfihlo esengihluphe isikhathi eside. Uthi uzwane naye. Ya ne, I think ngivale ngoba ngisolibela sikhuluma into eyi1 engaphili. Mina thi ngivale ngapha. It is what it is before it was what it was. Your boy Am. Don't forget to like, subscribe and share. We out.